Kuyintokozo ukuthi siyakwazi ukuthi sixhumane nawe nsuku zonke siletha nje udaba lwamaphupha kama ku-Pastor Oningi. Sicela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe, uyalike and you become a member so you can contribute at least monthly ngemali engango-9 rand, but you can also use the account number khona to contribute with whatever that you have. You can contribute uma uNkulunkulu ekubusisiwe unawo amandla. Uma ungacontributanga kusho ukuthi akekho ongacontribute, so make sure ukuthi you contribute. Sibeka ke la iphupho lika Andile Rosalina, I love the name Rosalina. So ngamanye amazwi la uthi ke ngicela ukubuza ukuthi mawuphupha imoto yamaphoyisa, so akachazanga ukuthi iyamjaha, imili ipakile, iyamsiza, kwenzakalani, kodwa akaseze kanje. Number 1, uma uphupha imoto yamaphoyisa singathatha njengophawu luhle uma iqhamuka wena ubhekene nengozi noma nesimo esinzima, ngoba kungasho ukuthi uNkulunkulu uzongenelela aphinde akuvikele ngekhathi zobunzima. Matthew 5:9 uthi blessed are the peacemakers for they will be called children of God. Omunye ngathi cha, lokhu kungabuye kuchaze nje ukungenela kwethongo, depending ukuthi yipi angle and approach afuna ukuyisebenzisa. Number 2, uma uphupha imoto yamaphoyisa singakuthatha njengophawu luhle uma uyishayela, okungasho ukuthi uNkulunkulu ufuna usebenzise igunya akunikeze lona ukuze uvikele abanye abantu ababuthakathaka abangenawo amandla, uphinde wenze futhi ubulungiswa. Psalms 82:3 it give justice to the poor and the orphan, uphold the rights of the oppressed and the destitute. Number 3, uma uphupha imoto yamaphoyisa sikuthatha njengophawu luhluma ikuhola phambili wena bese ulandela ngemuva, okungasho ukuthi uzothatha izinqumo ezifanele ngokuholwa yizwi likaNkulunkulu, ngokuholwa umoya kaNkulunkulu ongcwele. Psalms 32:8 I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my eye upon you. Number 4, uma uphupha imoto yamaphoyisa sikuthatha njengophawu luhle uma ugibele ngaphambili, okungasho ukuthi umuntu ongahlathola ukuhlonishwa, umuntu ongahlathola udumo namandla, uphinde mhlawumbe futhi uthathe isinqumo sokuhlukana namaphutha, uhlukane nesono kanye nokungalaleli. Number 5, uma uphupha imoto yamaphoyisa sithathe njengophawu lubi uma ukuthi iyakumisa, ngoba kungasho ukuthi uzothola mhlawumbe ukwahlulelwa nokujeziswa ngenxa yokuba ke ihlongandlebe nokungalaleli imithetho kaNkulunkulu, noma kunobunzima nje uzobhekana nabo empilweni ngenxa yamaphutha akho. Number 6, uma uphupha imoto yamaphoyisa uphawu lubi uma ikujaha, ngoba kungasho ukuthi uzobhekana nempindiselo noma ke nolaka likaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko noma ukumelana nezindlela zakhe kanye nokungalaleli izwi lakhe. Kanti omunye angayibheka ngohlangothi lwamathongo, ngoba iphoyisa liphinde livele njengesimo sethongo, okungenzeka mhlawumbe uzobhekana nolaka lwethongo ke ngenxa ke mhlawumbe yokungenza izinto ezithile kahle empilweni, mhlawumbe ngokuhambisa izinto, wenza izinto ezihambe icinule mhlawumbe isimo sethongo lakho. Number 7, uma uphupha imoto yamaphoyisa sikuthatha njengophawu lubi uma ekujaha, ngoba kungasho ukuthi kumele uqaphele ngenzeka usunezitha ezizama ukugadla noma ezizozama ukuthi zikwenze kabi nje empilweni. Number 8, uma uphupha imoto yamaphoyisa sithathe njengophawu lubi futhi uma ugibele ngemuva, ngoba lokho kungasho ukuthi ungasuhlangabezana lobunzima ngenxa yomphumela wenqumo zakhe ezimbi futhi ezingamukelekile. James 2:10 For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha imoto yamaphoyisa sithatha njengophawu lubi uma engenzeka ingene egcekeni ngodli, ngoba kokunye isikhathi ngasho mhlawumbe ukuthi ngahle kwehla isifo khona uzohamba, noma ke kuneyinkinga ezinkulu nezinkathazo noma ke ezizayo, noma ke kuzoba nesitha esizama ukucindezela siphinde siqede lenkululeko yakho nje empilweni. Siyabonga ke uNkulunkulu akakulonda kubusisa. Qinisekisa ukuthi uyayilaka le video lena ngana kwethu bese kuyasubscribe ku-channel. Don't forget ukuthi phela la uma kukhona okuncane unabo bese uyaphola isivivaneni, ikhona i-account number ke you can also by becoming a paying member noma a member so you can contribute at least around the month.
siweni phansi namadolo, sikhuleka uyo baba, siweni phansi namadolo, sikhuleka uyo Jesu, siweni phansi